uRobert Mangaliso Sobukwe nakuba wayenguthisha aphinde abe ngummeli, kodwa wabamba iqhaza elikhulu ekulweni nobandlululo kulelizwe. uSobukwe uchazwe njengomuntu owayebathanda abantu. He was a man of courage and he loved his people. Isikhwama sezethenjwa esiqanjwe ngaye iRobert Mangaliso Sobukwe Trust sibonge abahleli balomcimbi ngokukhumbula leli qhawe. I believe all those who believe in Robert Mangaliso Sobukwe and what he stood for, a fine African and ultimate struggle hero, have watched in dismay and pain how his name and ideas were being obliterated in the new South Africa. uSobukwe wayengomunye wabantu abasungula iqembu iPan African Congress ngo-1959, kanti kwaba nguye umengameli wokuqala waleli qembu. Ngonyaka ka-1960 uSobukwe waboshwa eboshelwa ukuhlela imashi eyayilwa nomthetho wokuphathwa kwamapasi eSharpeville, kodwa ngo-1963 wabuye waphuma ejele. uSobukwe washona ngonyaka ka-1970 emva kokuhlaselwa umdlavuza wamaphaphu.